Ngibingelele kuwena sihlobo sami ebusuku, ngibingelele kuwena mzali wami ebusuku, ngibingelele kuwena obuya emsebenzini, ngiyazi ukhathele. Ngibingelele nosaya emsebenzini kade elele imini yonke, ngibingelele nosesibhedlela olele ewodini yakhe, ngibingelele nabo bonke iy'hlobo zami, ngibingelele nabo bonke abalandela i#YakhuluMisa TV. Ngithi nakhu engifuna ukubamba ebusuku hlobo sami, into eyodwa noma ey'mbili. Ngithi ngicela ukhulekele ukuthi ungafi ungakalifezi iphupho lakho. Ngicela ukhulekele ukuthi-ke ungafi ungakakwenzi okuzoba isikhumbuzo ey'mpilweni zabantu noma isikhumbuzo ezizukulwane nezizukulwane zakini. Ngicela futhi hlobo sami, ngiyazi awusebenzi, ngiyazi nawe wena uyasebenza. Ngiyazi wena usenomzali wakho osekhaya. uNkulunkulu usakuphile ithuba lokuba uwenze something kumzali wakho. Nakhu ngicela ulalelelana noma ngihlebele kule nkulumo le engifuna ukuyikhuluma nawe manje. Ngithi ngicela ukuthi ngaleli shumi onalo uhambe uthenga something, uthengele uma wakho. Ngabe umthengela uswidi, ngabe umthengela iy'mpahla zokugqoka, ngabe umthengela isicathulo, ngabe uyamupha, uyamfumbathisa leyo mali. Lokho kuzoba isibusiso kumzali wakho. Ngicela sihlobo sami, wena osenomzali ekhaya, wena osenomama ekhaya, wena osenogogo ekhaya, wena osenobhuti, wena osenomfowenu noma wena osenobani, ngicela ukuthi uthathe isibusiso umzali wakhe esaphila. Musa ukuthatha isibusiso umzali wakhe sehambile, ugijime uhambe uyomthengela iy'ngubo, uthi ngifuna ukuyothengela iy'ngubo uma ngifuna ukuyothengela iy'ngubo umfowethu, ngifuna ukuyothengela ubani umfowethu, ngenxa yokuthi usehambile. Musa ukukhumbula umzali wakho ngenxa yokuthi usehambile, umkhumbule esaphila. uNkulunkulu usakuphile leli thuba lokuba uthi usebenzise. Mfowethu, sisebenzise leli thuba. Ngiyazi ukuthi awunawo amandla oku-afforda imoto, ngiyazi awunawo amandla oku-afforda umuzi, ngiyazi awunawo amandla oku-afforda ukuthenga indawo. uNkulunkulu usakuphile leli thuba, lisebenzise, ungadlali ngalo. Musa ukucabanga abantu abaseceleni abazokushiya uma usuhluphekile. Khumbula umzali wakho, uNkulunkulu asakuphile leli thuba. Hamba umenzela something, hamba umhlelele. Uyamazi na umzali wakho ukuthi uzalwa nini? Mthengele something ngalolo suku azalwa ngalo, umjabulise. Ungalinge utshele omunye umuntu uma uzojabulisa umzali. Isibusiso umzali wami osekhaya, bhuti wami osekhaya, mfowethu osekhaya, ngane yami esekhaya, isibusiso siyatshontshwa. Uma uzotshontsha isibusiso, uhlelela wena enhliziyweni yakho nomoya wakho nengqondo yakho nemicabango yakho, uyihlalele wedwa. Ukuthi isibusiso njengoba umzali wami uNkulunkulu esangiphile ngisahleli naye, ngizositshontsha kanjani isibusiso? Yinye into yokutshontsha isibusiso. Thengela uma wakho something, thengela ubhuti wakho something, thengela umfowenu something. Mujabulise ngento ethile uma ungenayo into yokuthenga noma ungenayo imali. Menzele lento le akayithandayo. Ungamphekela, ungamphumuza emabhodweni, ungamlusela bhuti wami ubaba wakho, ungamenzela yonke lento akayithandayo. Icinga into akayithandayo ukuze ukwazi ukutshontsha isibusiso, ukuze uzophila inaphakade ekugcineni.